Sanibonani Dumelang Majoro Mponjo mambo vipi? Seyimenyezelwe indlela ekuzohamba ngayo kulonyaka kwi-All White Spring Picnic Music nokungumcimbi kaKhuzani Mpungose ovamise ukuthi ube seThekwini njalo uma sekuyiwa ngasemaphethelweni konyaka. Kanti kulonyaka lomcimbi uzoba mhla ka-2 kuNovember khona Belu phansi eThekwini. Kanti kulonyaka okuhlukile yasebekumemezele nemanager yakhe uMr Zuma bamemezele ukuthi kulonyaka umculo kaMaskandi umeqashwa kuzobhekwa ukuthi zingaki izingoma zakho esezihlanganise ama-views angaphezulu kuka-1 million. Basebenza umzekelo wokuthi ungaba nengoma eyodwa mhlawumbe sina 30 million views mase bekhona onezingoma ezingu-5 ezino-1 million views ngayinye. Lokho kuzobachaza ukuthi uyakuhlula lo onezingoma eziningi ezinama-views angaphezulu kuka-1 million ngoba babheka ukuthi zingaki izingoma zakho esezihlanganise ama-views angaphezulu kuka-1 million. Ngingasitshela ukuthi ubona kanjani ngale ndlela abakhethe ukuthi bazoqasha ngayo kulonyaka, ngoba abanye bayakhala bathi kwangazuthi lento igudla igcwame elisha, kanti bona ngakolabo uhlangothi bathi bafuna ukuqhama nama-strategies amasha njalo nje. Uzokhumbula phela ukuthi igcwame elisha liqale last year ade kuthiwa kuqashwa ngo-1 million views ukuthi laba nengoma ehlanganisa u-1 million ngeParis njengoba isibheke ko-30,000 views, kodwa ezinye zisale ngaphansi.